Wow bashani wobashana kushubile wobashana inkwali yenkosi laphana wobashana kukhomishana wobashana yabangena wobashana abayo ibaphiwe wobashana iphophotha amakhanda kushubile umshana ibancikile womshana khona thukhona ibabeka into encane ibahleli imbashalala ubashana ibaseyikhoza lomlilo wobashana intuthu ibaxakile kukhomishina ubashana obashana inkwali yenkosi iphethe isikelo iqashula ama-anda iqashula amabhluwe kusala izinqobala ikhwaxa isalobala kushubile womshana womshana iyaveza ukuthi uKhumalo uDumisane Khumalo uCommissioner uLieutenant General oyiboss laphana ku-intelligence wobashana nangu la encinge eduze kamalume wobashana wobashana wathi busy ngale ngama case lawo womshana o political killing kuboshwa abantu bese inkantolo abantu beshushiswa kuyiqiqi uKhumalo wobashana usekhwabanisa imali uKhumalo shamakhala inkwali yenkosi wobashana ithi kwacaca nje lapho ukuthi no babona sijambile manje bamkhandela itulu uKhumalo wobashana lokho abathi ngesilungu uframe wobashana into lemokhumbula umshana eyenzeka lapha ku-advocate Tefo wobashana owebhizi necase kaSenzomeyiwe wobashana egeqa amakhulu bona ukuthi kuzoboshwa abantu kushubileke manje umshana kuyiqiqinayo bamkhandela itulo wabanjwa nezinto ezingekho emthethweni yamjampela waboshwa uma yethi kwi-podcast mina nga-offerishwa u-45 million ukuze ngiphume kule case kuyoze kube nini wobashana siphethwe ngendluzula siphethwe abantu abashonisa izwe phansi bemosha akukho kubamisana ezweni wobashana isazosholonto ubashana basopa lo kyo blarm Thuqas washo umamkhawula wathi ngimbekile umkhwanazi uyeza umkhwanazi phekwabo umkhwanazi inkunzi malanga ikhabe amanzi bethi bayiphuzisa yona wadonsa wayo umshana bathi bamxhawula ngento wa resist umshana